uNkulunkulu nempendulo. Hallelujah. Noma ngabe isiphi isimo obhekana naso ya kuNkulunkulu, uNkulunkulu nempendulo. Sukumeni sime ngenyawo. Abanye basenkingeni abakuzo namhlanje yibo ababuze ebantwini. Kodwa umfundisi uyayithanda le-family. Uma ibhekana nesimo ayiye ebantwini. Yathemba uNkulunkulu ukuthi unempendulo. Namhlanje ngisathi kuwe nakimi masingayeki ukuya kuNkulunkulu ngesimo zethu. Masingayeki ukuya kuNkulunkulu sikhali ngempezi. Ngoba uNkulunkulu wethu unempendulo. Namhlanje asisebenzise ilungelo lokuya kuNkulunkulu. Thina bazalwane sinelungelo lokuya kuNkulunkulu. Singaye ebantwini kodwa siya kuNkulunkulu. Kuyinama le-Human Rights Day asibe nalo ilungelo thina njengamakholwa esilisebenzisayo lokuya kuNkulunkulu and inquire from the Lord. Ilolelo. Uthena kuyithi uNkulunkulu yini nommo wakho. Hayi bazalwane sibuza konke kuNkulunkulu. Yingakho lithi iBhayibheli noma Nowa uma sebethola umntwana uyaya kuNkulunkulu uthi Nkosi lo mntwana sizomkhulisa kanjani. Ilolelo mfundisi Shumayela. Sizomkhulisa kanjani. 2019 ungabusaye ebantwini ekade bejwayele ukuzalwa bakubona uvala umnyango bathi wenzenjani uthi ngiyafuna impendulo ngoba uNkulunkulu uyalalela bese yaphendula. Njalo mfundisi ilolelo khona umnyango esivulele wona. Hayi bazalwane uthi ahlabelelayo nakaZulu ikhuselo. Sibavulela mina nawe saba nelungelo lokuthi sihambe siyafuna impendulo kuNkulunkulu. Thank God for reminding us. Yes. Ukuthi impendulo zale zimo esibhekene nazo azikho lapho azikho ebantwini. Jesus. Amen. Of God ukhuluye uthi singayi noma yikuphi khona into abayitshilo wasingayi nasemndenini ngoba kunempendulo ongekuyithola emndenini, kunempendulo ongekuyithola emagani, kodwa impendulo zakho zikuNkulunkulu. Sinendawo yey'mpendulo zethu bathi waya kangaka esontweni sewunezono yini noma ndimpendulo yami noma ndimpendulo yami. Ebazalwane bathi waya every day esontweni uthi into engiyisa esontweni ukuthi mangibheka ngena khona ngiphuma ngiphethe impendulo nesimo ngibhekene naso. He is the answer. Njalo baba. He is our answer. Njalo baba. Waphendula uthi umfundisi noma isibusiso sesimxakile. Waphindela isikhathi sibuza abantu ngezinto zikaNkulunkulu. Uthi umfundisi the same sibusiso abasithole kuNkulunkulu. Uthi umfundisi babuyela kulo uNkulunkulu abanikezele sibusiso. Ngoba ezinye izinto ezisixakile noma ezinye zeyimpendulo esingayitholi ukuthi sibuza abantu ngento abangayazi. Kanti basibuza umnikazi wento uthi Jehova ngiyithole kuwe. Hayi bazalwane uthi uNkulunkulu ngiyinikwe wuwe. Bathi abantwana bekuhlupha uthi Jehova ngibanikwe wuwe. Ithi indoda inhlupha uthi Jehova ngiyinikwe wuwe. Bathi abazalwane bekujikela ebandleni uthi simakadizele kubo. Sinendawo sinelungelo lokuya kuye. Angazi namhlanje 2019 ne-Human Rights Day uthi umfundisi sinelungelo. Hayi babukhumane siyabonga ukuthi Jehova asikhumbuze nawe ukuthi sinelungelo lokuyobuza kuye. Njalo sengiyakhuleka funa mangikhula ukuthi uNkulunkulu ngiyakwethemba ukuthi wena kuzo zonke izimo engibhekene nazo zomphendula. Njalo baba. Close your eyes. Jesus. uNkulunkulu ngiyakwethemba. Khona abantu okumele bamtshele uNkulunkulu engakabaphenduli. Yebo. Bathi uNkulunkulu ngiyakwethemba.
ngalesi simo engibhekene naso akekho omunye oyongikhipha kodwa wena uNkulunkulu onamandla okungikhipha. Angeke ngikhishwe abangani, angeke ngikhishwe izihlobo, kodwa ngizokhishwa uNkulunkulu. Ngithandaza ngizokhuleka kulo uNkulunkulu. Ngiyakwethemba wena ukuthi wena uNkulunkulu uyaphendula. Let me pray, Father, in the name of Jesus. Siyabonga Baba.